Kuphi nakuphi la kufinyelela khona uhlelo lakho lihlabahlosile ngiyabingelela kuwe ngiphinde ngibingelele kwithimba lakho ngibingelele kubona bonke abalaleli bokhozi. Hey wemcine phela mfowethu Khwazela akekho umuntu ongakhuluma manje ngempucuzeko mfowethu usitshele kabanzi ukuthi asehamba asekuphi amalungiselelo. Kunjalo mfethu ziyawushaya ngesabathi lizayo mhla ka29 khona la eMabhida. Bathi impucuzeko Maskandi Festival iWorld Cup yo Maskandi. Msakaze engakusho kulonyaka ayikushintshwe kakhulu kushintshwe ngisho isicathulo. Kugeziwe kuhle umcimbi kulonyaka uhamba kwelinye izinga ngoba mawubuka ngisho line up yabaculi abakhona uyabona ukuthi konakele uyabona nje sithema ngabe siqala sase sithi ake senze into engajwayelekile salanda indoda endala abantu mhlawumbe abanye bese beyikhohliwe ikakhulukazi laba abeza ngomva kwethu sahamba sayithintitha ubaba washesha samthintitha wageza wamuhle abantu ke bazomkhumbula uzobe khona ngoba msakazi kungayiphutha uma ngabe sihlangana ekakhulukazi emcimbini okuleli izinga njengelempucuzeko bese abantu abadala bangabibikho inyembezi zabo izosimangalela kubacula abadala bangasasekho emhlabeni kanti isisekelo sethu sijulile manje ingakho ke sithe abantu abadala ababe khona njengomfiliseni bazobe bekhona igenge endala nje ikhona ngoba ngayicala sihlangane kuzobuswa kanjena bese bengabikho abantu abadala masidlula ke kubantu abadala bese kuba khona igenge khona ke leya manje hayi mfowethu ngendlela konakele ngayo sothole kunane hour elikhethekile elikhona abaka Sminofu abavene baqamba igama bathi Sminofu Makoya hour le genge le edume kakhulu la onyaweni embi yavene sayiqoqa yahlangana yawo 5 kune hour elilindwe izifunda lele ngikhuluma ngalo la ekuzobe kukhona uswidi kulo kube khona usigwebo kube khona usaliwa kube khona ubahubhe kube khona umcebo uyabona ke sithe masikhuluma sathi ngisho umuntu okuyena kumba abantu okuyibona abazoliphatha ngezandla abazolimemezela kufuneka abantu esebengwevu njengabo sothole nenye igenge izobe sinayo Kiss Before Mfokabiyela kufunekalana impela kufunekalana ngempela nenhlebe ngoba lana kuzobe kukubi kakhulu kwimpucuzeka into enhle ngayo sothole nabalaleli akuyona ifestival nje ejwayelekile umculi nomculi uma ngabeza lapha usuke ezoveza into entsha usuke ezoveza amangwevu ukuthi usekiphi level eminyakeni edlule njoba since impucuzeko yaqala ngizokwenza example umtshengiseni bayazi umfokagcwensa ukuthi ubethi mangabeza enze njani kusuka lapho ukhuzana unyaka nonyaka uzoqhamuka nento ezegqilaza wonke umuntu ngakusasa usuke ebamba umlomo umthobisi ipeni kuphele ngisho inki angazi ukuthi uzobhala thini nakulokhu ukhuzani intazo zanayo eseke ngathi ukuhletshelwa kancane abantu bazongavala umlomo umsakazi not yena kuphela kodwa ke umsakazi ngiyathanda ukuthi futhi ngijobelele kuthenini impucuzeko yakulonyaka yehluke kanjani na kulonyaka impucuzeko usuku lendidane njengoba seMabhida sothole sonke siyohlonipha umtshengiseni umfokagcwensa kulonyaka siyohlonipha amageza obekuyiqembu lakhe lisenhlizweni siyohlonipha indidane ibe ne contribution enkulu ukuba impucuzeko ibe lapha khona awukho umcimbi kumtshengiseni umfokagcwensa obubaleke njengempucuzeko Maskandi Festival ngakho ke siqomileke ukuthi ke simhloniphe kulonyaka Khwazela impucuzeko kulonyaka iza nje siqeda ukushiwa insizwa lapha uGSG kanti futhi masithi siyabheka ibikhona ku line up mhlambe zikhona inhlelo ethize mhlambe singazazi msakazi impucuzeko yakulonyaka njoba ngisho ukuthi impucuzeko ezoshiya abaningi bebambe okungezansi angikusho lokho ngeke ngakubika ukuthi kufana nokuthi usuku lomndeni abantu abaphatha ama camp chairs abo baphatha ama cooler box bezohlala phansi babe imndeni kuyiqiniso ukuthi njengoba siye Mabhida siyakasaphelele bese nesosha ebesihamba nalo
lingelinye lamasosha esiwabeke phambili la seliyasala endleleni nebala ke sizothi mangabe sifike eMabhida ngesikhathi ebekufanele kungenena ngaso bese siyakubika ukuba kasaphelele sikubika ke nako baba abadala sikubika nako Bhodloza sikubika nako Phuzu Ushukela esazi ukuthi lo mcimbi ngoba uyisekelo sika Maskandi ngomhla ka29 ke sizofike sisho sithi asaphelele ngesikhathi lensizwe ibizongena ngaso kukhona okuhle okuzokwenzeka abantu basemsinga baye babhukula khona insizwa zengezo uSicebe umfoka Dlamini ebeyingxenye yazo zizobonakala zingena estage akuzogcina lokho kuphela kuzobonakala futhi nomama bakhona emsinga abazobe bengena estage bezokwazi ukuthi bajabulisa abantu amagida ngoma akhe azobe khona kunensizwa lapha okuyintwana yakhe uSicebe biseduzane kakhulu ekuthiwa uqhawelisha bayazi abantu enezwi impela kakhulu mangabe ungale uzwa icula ungafunga ukuthi kuvuke yena inkosi yamagcokama izobe ikhona ngalondlela ke ngisho ukuthi ke abalandeli bonke bakaSicebe abakhululeke isikhathi sakhe umfana kazizophazamiswa sizoba khona nje futhi bazokwazi ukuthi basithokozele badele kodwa ke msakazi kunendawana engicela ukuthi ungivumele ngidlule kuyona ebalekile ngoba ingithintile kakhulukazi njengomuntu okuyena ohola lolu hlelo lwempucuzeko msakazi njoba ngithe kwena siyohlonipha indidane ngathi kwena lonyaka wehlukile lonyaka wehluke nakubantu ekuyibona abenza impucuzeko ibe khona ngokuletha isupport angiqale la msakazi impucuzeko yakulonyaka ixhaswe ukhozi liya understanda i-contribution kaMaskandi ukuthi ingakanani ne-contribution nje ebhinqa community emphakathini nakubalaleli kodwa okukhulu ke msakazi lokhu kunesikhondla senkampani sakaPrasa uPrasa ke laba beyitimela ngicabanga ukuthi imidlalo sokwakuthiwa uKopeletsheni ilaba beyitimela laba beyitimela sihlale nabo phansi bakuveza kuthina ukuthi uyazini ukuthi i-community le yamabhinqa iyona esebenzisa izitimela zethu kakhulu imajority abantu abagibela izitimela amabhinqa base bethi siyaqonda ukuba amabhinqa ayikho into esondele nebaleke kona njengoMaskandi siyafuna ukuthi sisondeleke emsebenzini yamabhinqa ngokuthi sizokwenza njani na uPrasa uzothatha amabhinqa mahala awalethe kwimpucuzeko Maskandi Festival sothole inqobo uma ngabe unethikithi lempucuzeko ulithengile uzothi mawufika estation ufuka uveze ithikithi bese kuba khona abazokunikeza khona okuzokusiza futhi uma ngabe usubiyele emuva lento ke sishayila ihlombe ikakhulukazi uma kusuka ikhondla enjenganalezi ikwazi ukusondela zithi siya understand ukuthi abantu bethu imarket yethu eningi inalabantu laba bakaMaskandi ngakho asibuyisele emuva lokho abakwenza ukubuyisela emuva akusiyo into encane yinto lena esishayila ihlombe ngayo yonke indlela eyenziwa uPrasa ngiyathanda ukuthi ke msakazi lokho sikwazi ukuthi sikujabulele nabantu sibazise bakuqonde bazi ukuthi njoba ngithi sizobe kuyilanga lokujabula kuzobe kuyilanga lokujabula ngokuphelele awukwazela nkosi yami siyabonga kakhulu mfowethu mhlambe ungathi qaphu ukuthi amathikithi atholakala kanjani mfowethu kancane nje frafishane mfowethu msakazi amathikithi atholakala eCheckers naseShoprite ngawo u150 abantu abaphuthume ezitolo bawathenga kuhle ukuthenga amathikithi ezitolo ngoba uma usufika esangweni uzofika esangweni uthola ukuthi seliyabiza alisabiza u150 ngakho ke abantu abaphume izinkalo ngeinkalo bafowethu abaculi bazobe bekhona oDSD bazobe bekhona oLimit umfokanala bakhona omzukulu bakhona uPotso khona iCommander itholele ndidane khona baningi kakhulu abaculi unjoko uzobe khona umdumazo khona sengiphetha nje msakazi kunesikhathi engithi abantu abasilinde ezofika sibathinte sikamashelela la azobe engena khona umashelela ehlangene nomlabalaba lapho kuzobe kuyi back to back nalapho sidinga insizwa sidinga umphathi ohlelo oqinile jabula banenhlanhla bona akwazela siyabonga mfowethu wezwe asibonane ngomgqibelo kanjani nganya kwethu